Ukuxoshwa imali okuqhathe utshatha nabempucuzeko udaba uNhlanhla ukudla lubhalwe nge-13 February 2026 bhalwe izolo. Sanibonani bengelela into first ukuthi TV le kune-article ekhona laphana ebhalwe Ilanga sizofunda ke sizwe kabanzi ukuthi yena yini le yaqhelisa utshatha nempucuzeko njengoba kwamenyezelwa ukuthi yena ngeke saba ke ingxenye yayo useyahoxa ekubeni abanye babahleli bempucuzeko. Ifundeka kanje ulwaxaze phansi umcimbi wempucuzeko Maskandi Festival ngenxa yokushawa nesithende uma kwabiwa imali yawo. Umsakazo Ukhozi FM okuthiwe nguyena umphembi wawo kodwa ubekhala ngencindezelo. Ngokuthola kwelanga ngemithombo yalo ubudlelwane bukaKhathide Tjatha Ngobe nomnumzane Xolani Mcineka okunguyena ophambili kwimpucuzeko bubhidlikile ngenxa yokuthi uTjatha kunesikhathi eside engahlomuli ngalo mcimbi. Kuthiwa uTjatha uzwe ngabathile kulomkhakha wezikaqeda isizungu ukuthi kunemali engafinyeleli ekhampanini yempucuzeko Skills Development and Training esuke ixhase lo mcimbi ephelela komunye wabahleli bemcimbi. Umthombo uthi uTjatha okhonjiswe nobufakazi benkokhelo wokuthi ubuxhaso umcimbi wadinwa wagana unwabu. Omunye wabahleli bemcimbi wamaskandi ukhombise uTjatha ukuthi banesamba soxhaso lwemali esathola nguyena lomhleli elekelela impucuzeko. uTjatha kumethusile lokho ubengakaze atshelwe lutho ngale mali. Kusho umthombo kuthiwa kwenzeka lokhu nje bekukhona ukukhala kukaTjatha ukuthi igama lakhe likhishiwe nasohlwini lwabaqondisi bekhampani yempucuzeko. Kuvele ukuthi isizathu sokukhishwa kwalo utshelwe ukuthi kumele lihoxiswe ngoba yena usebenzela i-SABC okuyinhlangano engaphansi kahulumeni. Bathe ukugqoza ukuthola uxhaso uma igama lakhe lisohlwini emaphepheni abaqondisi bale khampani kwazise usebenzela uhulumeni kubonakala sengathi ukukhishwa kwakhe kwakuvele kuyitulo lokuthi ashawe ngesithende emalini yoxhaso abeluthola kwalotho. Kusho umthombo abasondelene nalo daba bathi emalini enkulu etholwe kulolu xhaso akazuzanga lutho uTjatha. Ukuhlubuka kwakhe uTjatha ukumemezeli ngokusemthethweni ekhasini lakhe lezokuxhumana kwi-Facebook wathi ngeke achaze izizathu. Kuthiwa usemkhankasweni wokukhulisa umcimbi wakhe iTjatha Music Festival. Izinsolo zokuqala koqheko ziqale ukugqama ngesikhathi uTjatha engabonakali emcimbini wempucuzeko obungungcwabo ngo-Agasti nyakenye. Kuthiwa uTjatha noMcineka bebehlale betetemuka ndawonye bevela ezindaweni eziningi ndawonye ezehlukene benemicimbi futhi beyihambele. Ilanga lizame lahluleka ukuthola ukuphawula kukaTjatha noMcineka ngalolu daba nemiyalezo abathunyelwe yona kabayiphendulanga kuze kwashaya isikhathi sokushicilela bengatholakala. Ngiyakhumbula lento beyibhala ngo-2005 ukuthi uma kunodaba oluphumile Ilanga noma Isolezwe ebese bebhala isitatimende sokuthi kuze kwashaya isikhathi sokushicilela bengamtholi umuntu. From 2005 sengikwazi nami ukuyithengela ke iphephandaba namanje kusahamba kanjalo. Kazi yini into edala ukuthi amaphephandaba ahlule ukuthola laba bantu laba noma athola umkhulumeli because la bantu laba banama-PR team abasebenza nawo. Akukwazi ukuthi kungaphendula ngisho i-email or anything because amagama abo okukhulunywa ngabo la kodwa akusenani-ke right. Kuyavela-ke manje-ke okuthize-ke mhlawumbe okwaqhelisa uTjatha emcimbini impucuzeko. Bebevele abantu besola-ke ukuthi into ethinta iy'mali vele imali iyaxabanisa ngani zakwethu. Imali iyinkinga kakhulu. Sekuningi ukukhuluma ukuthinta impucuzeko sekuningi kakhulu ukuthinta ugwazela ngesimo sey'mali. Kodwa engikwaziyo mina empilweni uma uzoba nomusa ngemali, uma imali uzoyikhipha noma kanjani, angeke uze ube nayo imali, angeke uze wenze profit, angeke uze ube nalutho. Wena nje uyoba umuntu onenhliziyo enhle wenze yonke into efunwa abantu. Engingasho ukuthi ku-right yini nendlela enze ngayo. Kodwa nje abantu abanemali, abantu abadumile, abanento ey'ningi
empilweni vele abaxhaphazile abantu isikhathi eside. Is how people become rich if ubhekisisa kahle, because umuntu osebenza kakhulu isalary iba ncane. Lokho siyakubona namanje kuyenzeka emakhampanini, almost wonke amakhampani e-South Africa a-few uthi enza kahle. Nala enza kahle aney'gaba zokuthi sibhadala laba kanje, sibhadale laba, bese kuba nabantu nje abathola nje imali encane kakhulu. Shuthi nayo insizwa-ke le indlela na enza ngayo-ke ogwazelo ewumcine ukuthi yena ufisa ukwenza imali empilweni yakhe, ufisa ukuthi yena uma eqala kufika iy'khathi ey'nzima azi ukuthi yena usenemali yangampela. Lokho okuchaza ukuthi kuzomele kurobheke abantu abathize. Kodwa-ke akunankinga, uTshatha nayo insizwa uyimele, une-music Tjhatha Festival ekhona ayenzayo. Inamatshiwelele ingxenye yawo lowo mcimbi loyo, futhi sike sambona ekhuluma lapho. Kuningi angakwenza, baningi abantu abathola angasebenza nabo. Vele iy'nto zabantu zohlala ey'khulumisa, ilokho engihlale ngikusho. Kodwa ngoba indoda enamaplan esebenza enethalente esimangaliso, iplan izovela. Iy'mali ziyohlezi zibaxabanisa-ke abantu, kodwa ekugcineni kosuku-ke imicimbi miqhubeka sibaxhase bonke abahleli bayo belo mcimbi leyo, because badinga thina abantu ukuthi siyothenga amathikithi sibe ingxenye yalo mcimbi leyo ukuze iphumelele, ngoba lento isuke ingabaculi. Ekugcineni kosuku lento isuke ingabaculi abazoperforma kulo mcimbi leyo, ngoba osingabo labo osuke beyobukwa lapha beperformela abantu. Injalo-ke indaba ethi siyifuna lapha kuyilanga news iphume-ke izolo ngeyi-13 February. Sakahle sizodibana ngokuzayo.